Bafethu sanibonani. Angithembe niyaphila. Ngiyazi sekunesikhathi eside kakhulu ngayilethi beat kaMaskandi yamahhala. Ngizodlulisa kakhulu ukuxolisa kulokho. Kodwa ke njengamanje isikhona ke njengamanje yiyo le ngicela ukuthi mangabe ukuthi umculo omaziyo ofisayo ungene e-studio kodwa manje bengenawo ngamdlulisela naye enze iduet. Mangabe ingenzeki iduet bengathatha bezama ukuyenza ngendlela abazoyenza ngayo ngama-apps lawa khona abese bengithumelela la ku-number yami ethi 0846425228 0846425228. Ngiyabonga.